Baba, ngibonga khona ukuthi ngisakwazi ukuvuka ekuseni ngiphikelele emgaqweni ngenhloso yokuthola okuya ngasethunjini. Ngoba bakhona bebefisa ukulibona usuku lwanamhlanje, kepha kwenzekanga ngokwesifiso zabo somandla. Yizinhlupheko ingenza ngizibuza ukuthi kubaluleke ngani ukuphila kwami uma ngilala ngingadlile, ngoba kubukeka ngathi wena Simakade thina esingenabani ethi imkhuleko ayifiki, ingakho igcina ingaphendulekanga. Ukufa kungithathela abazali, namhlanje ngilaye ngikhona hayi ngokuthanda kwami kepha ngokuphoqwa isimo. Ngibonga zona isidakamizwa ngoba uba bengeyona intando yazo ngaba ngilibonanga usuku lwanamhlanje. Hayi mina ungangitsheli ngalabo abazibiza ngomndeni, labo bakuthanda uma abazali bakho besaphila, kepha uma sebengasekho awunto yalutho uphenduka isigqila. Kungani ungathatha impilo yami ngoba uyabona ukuba khona kwami kuyafana nosizi. Mina Simakade ngicela ukunikela ngowami umphefumulo. Uma usizi ukuze lihambe kumele lihambe nempilo yomuntu. Mhlambe nabafowethu bayoyithola injabulo ngoba abayazi inhlobo Simakade. Thatha mina Simakade, bengisacela uthathe mina ongcono. Nami amaphupho ngizalwe nawo, kepha shona nemizimba yabazali bami mhlazane sibabeke endaweni yabo yokugcina. Ababangasacabanga noma babuye noma ingephupho. Thatha mina Simakade, usiza lihambe kanye nami. Mhlambe nalabo abanamaphupho nawayofezeka, nalabo abafundile emanyuvesi mhlambe nabo bayoyithola imisebenzi. Mhlambe nesikhalo somama engisizwa njalo makusihla siyophela. Mhlambe nalosiso omncane ohlale ngixoxela ngobaba wakho omdlwengula mihla namalanga kuyovela ukukhanya nakuye. Ethoba ngobuntombi bathathwa ubaba engizala, manje tshelani mina-ke uma ubaba besizala meqede besidlwengule nithi siphile kanjani? Tshelani mina-ke nithi asiqhubeke kanjani nempilo uma nisenza abafazi benu kepha sibe siyizingane zenu? Nokubuhlungu kakhulu ukubulawa izandla bekusamele zikuqophelise ngempilo. Vimba Simakade noma uvusa unembeze ethuneni, nakho umkhonto ugwaze ekhaya. Baba thatha mina ngoba ngazi ngathi kungani uvumile. Kwasho ukuthi nalapho ebengibhala khona bekunomoya, kwase kwandla ngazimuka nomoya. Ngase ngehlela ngezansi ngelithi lungele indodana ye-Afrika. Zibe